Sanibonani ithandwa zami, uNelisiwe lo, uNelisiwe Nshangazi. So guys, kunendabana nje encane engifuna ukunixoxela yona. Sometimes singama-single parent sike sibe nenkinga yokuthi singazi ukuthi izingane sizikhulisa kanjani. Nginabafana abawu-2. Njengamanje lo omdala una-17, lo omncane una-9. Ngike ngaba kwi-situation la ingane yami le endala ingalaleli, yenza izinto ezirongi, ibuye ebusuku. Kodwa-ke ingane yami isikhathi esiningi bihlala nabazali bami. Ithe ina-12 years ngase ngiyayithatha ngayisondeza eduze kwami since ngihlala edrobheni ngokwamatoho. Hhayi, ingehluphe ingane. Yakithi siyaxhumana-ke noma. Ebese ngimtshela uma ngithi hayi bo ma, ngeke ngiyahluleka la. Ikibuye ngabo 10 ebusuku. Hhayi ngeke ngiyahluleka la. Athi uma hhayi ngeke. Buyisa umzukulu wami. Hhayi ngimhambise-ke ekhaya. Kanti kwesinye isikhathi kuyenzeka ingane uthole ukuthi ayihlale nawe mzali kanti ayikho happy ngalokho. Khona ezinye izinto esike sizenze singabazali uthole ukuthi mina ngizoyitshela ukuthi ngenza kahle kanti akufiki kahle enganeni lokho. As umzali, kungaba umzali, kungaba ugogo wengane, yabo. Izinto esikhulumayo singanaki kanti iy'ngane futhi ayifani. Kunento ongathi uma uyikhuluma enganeni icabange ngenye indlela, yabo, ayifani iy'ngane esizalayo. So as umzali kuningi-ke engikufundile. As nginey'ngane eziwu-2 and lezi ngane eziwu-2 ayifani. Indlela ezenza ngayo ayifani futhi nendlela ecabanga ngayo ayifani. Umfana wami omdala uwumuntu othulayo and uwumuntu ongakwazi ukuveza ama-feelings akhe. Njengoba ngithi nginabafana abawu-2, lezi ngane eziwu-2 obaba bazo bahlukene and abekho close ney'ngane zabo. Yilo omncane okwazi ukuthi axhumane nobaba wakhe noma bengabonani njalo but bayafonelana baxhumane. Noma bebonana but akuyona into yanjalo. Kuyaphela u-2 years, 3 years bengabonananga kodwa uthole ukuthi bayafonelana. Ngokwesimo-ke sakhe somsebenzi lo baba walo mncane. Ubaba lo mdala asihlukananga, wanyamalala ena-6 months. So ena-6 months nje akanabo ubudlelwane nobaba wakhe. Uyakwazi kubo since kubo kusendaweni yangasekhaya emakhaya, uyaya kubo noma inini. Kodwa ngiyangibona ukuthi ikhona le ndawo eshodayo kababa wakhe, yothando lababa wakhe. Hhayi-ke since-ke ingane yami ikhule ihlala nabazali bami le ndala, hhayi bese kufika isikhathi sokuthi ngimthathe esena-12. Beyingane nje ehluphayo, engalaleli, ehambe ebuye ebusuku, yabo. Hhayi ngimthathe wayela ku-12 years ngizohlala naye. Uma ngihlala naye ngitsho ukuthi hhayi ngizomnika lolu thando alifunayo. Ngihlale naye kufike isikhathi la ahamba athola abangani, ahambe ebusuku, abuye ngo-10 ebusuku. Ingihlupha ingane. Thina-ke kunezinto esibuye singayinaki njengabazali. Uthole ukuthi ingane lesikhathi ehlupha thina sazi ukuthi kumele ngithathe induku ingane ngiyishaye. Kanti leyo nto kwesinye isikhathi ayimsizi umntwana. Abanye iyabasiza and iyabasebenzela. Kwenye ingane leyo nto ayisizi futhi ayisebenzi. Ngithatha induku ngimshaye umntwana. Ngakusasa uzokwenza lento akade ngimkhuzela yona engade ngimshayela yona. Uyayazi lento yokuthi ushaye ingane iqhubeke yenze into, uphinde umshaye aqhubeke enze leyo nto. So kwafika la engikhathala khona. Hhayi siyafonelana-ke nomama bese ngimtshela ngathi hayi ma, engathi ngiyahluleka la. Bese uthi uma hayi mbuyise ingane yami. Nempela-ke bengithi uma ngimtshela ngithi lalela, if uyahlupha la uzohamba uyegogo wakho. Angitshele yathi we ma, uyabo lapho angiyi.
eyingane ephendulayo mntana uma ngimtshela into ngithi yenza ukuthi athi ngeke ngikwenze lokho. Ayikho into ebuhlungu ingane zakwethu njengokuphendulwa ingane. And lesikhathi kuphendula uvela ube nolaka kakhulu. Unobhuti-ke engihlekisana naye. Shuthi wayenokufika ezosibona ney'ngane kahle kahle ngoba ba-close ney'ngane zami bayazwana nje kakhulu. Uma efika njalo utholukuthi uqhamuka uzongibona ngiyathetha. Umuntu-ke opolite ubhuti engizona naye noma ngeke ngikwazi ukumchaza-ke phela. Umuntu opolite athi yazi uthi wenele. Kwesinye isikhathi kuyadinga ukuthi ubuhlale nengane phansi. Uhlale nomntwana umbuze ukuthi yini oyithandayo, yini ongayithandi. Noma ingane yenza into e-wrong, kumele ukuthi usondele kuyona uyitshele ukuthi u-1 no-2 angimthandi, polite. Hhayi ukuthi ngaso sonke isikhathi uma ukhuluma nengane uzothetha ngoba iy'ngane ayifani. Khona ekwaziyo ukukulalela lesikhathi uthetha, khona engakwazi ukukulalela lesikhathi uthetha, engakwazi ukuzwa uma uthetha. Hhayi into engiyibonile-ke ngomfana uma omdala, hhayi uma umthethisa-ke ila angeze ukuzwa khona. Kodwa lokho kungithatha isikhathi ukuthi ngikubone. Hhayi-ke ngiqale-ke ngik-apply-ke lokhu ukuthi hhayi ngiqale ukuthi ngizame ukuthi uma enza into e-wrong ngizame ukusondela kuyena ngikhulume naye. Hhayi kufika isikhathi kucace ukuthi hhayi ngiyahluleka. Ngiyazama njalo. Hhayi bese ethi uma babuyise nangempela ngibathathe-ke ngibayise-ke ekhaya. Hhayi afike ekhaya kube worse, ahluphe umntwana. Hhayi ngibona ukuthi yabo le, hhayi inzima. And lapha ngisamshaya ngikhathele ukumshaya. Hhayi kufika isikhathi lapho athi uma wenelisiwe ngikhathele-ke manje uzothatha. Hhayi ngibona ukuthi kunzima kodwa manje angina-option. Kunokuthi ngithathe ingane yami ngiyise esihlobeni yila ezoba worse khona. If isihlula abazali bami idinga mina, ngimthathe ngize naye la engihlala khona. Uma ngifika la ngizame ukuthi ngenze ubungani. Ngizame ukuthi ngibe close kakhulu naye, ngimtshele ukuthi ngiyamthanda, noma enza into ngimncome. Yabona nje ngizama iy'ndlela zokuthi yabo sibe nalo bond naye. Alright. Kuhambe mina ngibuye ngingabikho ngisebenze. Yena uyitshela ukuthi ngisemsebenzini. Utshela ukuthi uma akabuyi azule. Angazi ukuthi abangani abanjani-ke laba abatholi. Njengamanje una-17. Ahambe mina ngizobuya. Uma ngibuya akekho ngenhlahla nginokhiye wami. Ngivule ngingene endlini. Hhayi ngihlale ngithi hhayi umuntu uyangena kushaye u-8 doro lowo muntu akangeni umuntu. Hhayi kushaye u-10 doro lowo muntu akangeni, kushaye u-12. Uyazi ukuthi if uwumzali ingane zakwethu ngisho ngabe ethi ulele awukwazi ukulala ubuthongo ubone ukuthi ingane yakho ayikho endlini. Hhayi ngabo 12 kucace ukuthi ubuthongo buyafika. Ngilele nje ngilele ubuthongo benyoni. Hhayi ngilale. Kuthi ngabo 2 ngithi kwaku 2:10 ngizwe umuntu efaka ukhiye emnyango. Hhayi bese kuba nokuthi emqondweni wami ngoba vele khona ukhiye wami ngaphakathi angisukume ngivule. Uma ngithi ngiyavula nangomile emnyango udakwe unjani. A 17 years child. Ngivule yazi kuvele kufika ukuthi mina-ke ngumuntu okholwayo futhi othembela kakhulu uNkulunkulu. And noma ngeke ngisho ukuthi abantu abaningi abakholwa, kunolunye uhlobo lokukholwa. Kukhona umuntu okhonza ngokuthi aye enkonzweni. Kunomuntu othola ukuthi uyakholelwa uNkulunkulu ehlezi endlini yakhe, and kubalulekile lokho yithanda zami. Sikhonza ngey'ndlela ey'ngafani. Kunomuntu othola ukuthi akangena emnyangweni wesonto but uyabhilivela kuNkulunkulu. Okay. Ngivule emnyango. Yazi vele kube khona into engitshela ukuthi yazi ukuthini. Yabo nje bephuzile umntanami umuntu othi uma ngabe umsola uzuyisolo ukuthi ubukhulumelana ngoba uzokuphendula.
okanye uma engaphenduli uzothula, and ayikho into eyisidina njengaleyo ukuthi ukhulume nomuntu athule akubuke. Alright, kuvele isikhathi ngivula eminyango imbonzo, okay udakiwe but uyayiqinisa, uphuzile but uyayiqinisa. Hhayi ngithule, ngivule emnyango angene, ngithulele vele kufike ukuthi Nkosi ngiphe ukuthula. Yabo lokhu sekungangamandla, ngivele ngithule. Hhayi ngithule, ngivuke ekuseni kumele ngiye emsebenzini, ngibuye the following day. Uma ngibuya and umoya wami awukho right, angazi noma ngikhulume naye, ngikhulume ngithini naye because ungidinile. Hhayi ngiyaxoxa la endlini, ngixoxa nobhuti wakho omncane o-9 years, yena ngiyayithulela nje ngiyambuka. Yabona nje vele ngingafiki nokuthi ngikhulume naye ngicikekile, but ngiyazama ukuthi ngingamthethisi. Hhayi ngikhulume nobhuti wakhe, kanti iyamshaya lento yokuthi angimkhulumise ngithule, angithethi, angenzi lutho ngithule. Shuthi ngifanele ngivuke ngiye emsebenzini, anginayo imali yakhe yokuthi ngigibele aye esikoleni. Isikole afunda kusona uyagibela. Kungiphoqe ukuthi kumele ukuthi ngikhulume ngoba ngesikhathi mina ngivuka ekuseni, ngivuka kuqala ngilungiselela ukuya emsebenzini. Uma sengihamba nayo suke sevuke selungiselela ukuya esikoleni, ayilungiselele yena kanye nobhuti wakho omncane. Kodwa uma ngabe ngikhona ngiyakhona ukuthi ngilungiselele ubhuti wakho omncane. So yena usuke ezovuka ngesikhathi avuka ngaso ayilungiselele yena aye esikoleni. Ebese ngiqala ngivula umlomo wami ekuseni sengihamba ngiye emsebenzini. Bese ngiyamtshela boy, awuzukuya esikoleni, anginayo imali yakho yokugibela ukuthi uye esikoleni. Yazi into wayenza, wavele wavuka embhedeni, waphumela emnyango, wakhala. And ingayezwa inhliziyo yami iba buhlungu. Kangangokuthi angazange ukuthi nje bekhala, ukhaliswa ukuthi ngimtshela ukuthi ayikho imali yokuthi aye esikoleni. And emqondweni wami kwakuyilokho ukuthi hhayi lo ukhaliswa ukuthi nje uma akanayo imali yokuthi ngigibele ngesikoleni. Hhayi ngithule ngithi ngizokwenza njani. Uphandle lapha emnyango uyakhala. Hhayi bese ngivele ngiyambiza, boy woza la, woza sikhuluma. Hhayi angene endlini. Bese ngiyambuza-ke, boy kwenze njani, ukhaliswa yini na? Bese ethi ma ngiyaxolisa. Ngixolisa ukuthini mntanami? Athi ma ngixolisa ukuthi ngahamba ngabuye ebusuku, ngiyaxolisa ngazi ngangikwenzelani and ngeke ngiphinde ngikwenze. Ebese ngiyaqala yazi wathi meqala ekhuluma leyo nto uyakhala, and umntanami okokuqala umuntu othulayo. Yes ukudelela uyadelela but akasukeli. Like uma ukhuluma naye unakho ukuba rough ukuphendula nje, kodwa kahle kahle indlela adalwe ngayo umuntu nje othulayo ongazwani nokukhuluma. Kwesinye isikhathi noma ngikhuluma naye uyathi ma mina ngikwazi ukukhuluma kakhulu, yabo ngibuye ngikhathala ukukhuluma. Alright-ke ngimyekele ngaleso sikhathi. Okay silana-ke, uyakhala-ke. Yazi lesikhathi ekhala zivele zehle nakumina inyembezi, indlela ayikhala ngayo. Ma ngiyaxolisa ukuthi ngahamba ebusuku, angazi ukuthi ngangikwenziswa yini, ngiyaxolisa ngeke ngiphinde ngikwenze. Uyazi wathi meqeda nje ukukhuluma lokho ngase ngikhala kwayinami, ngikhala. Ingane yami phela le, and ingane once yakhipha inyembezi uma uyithanda ngampela, futhi I don't think ukuthi khona umzali ongazali ingane angayithandi. Zavele zehla kumina inyembezi. Ngambuza, mntanami ukhaliswa yini? Ukhaliswa ukuthi anginayo imali yokuthi ugibele uye esikoleni, or ukhaliswa ukuthi? Wathi ma angazi nami zivele zazehlela inyembezi, kodwa nje ngiyaxolisa ngeke ngiphinde ngikwenze. Since then guys, umntanami alright. Angifuni ukuthi angekawenza amaphutha, kodwa sometimes iphuzu engizama ukuthi ngiliphakamise. Asithi noma sidinwa singabazali sizama ukuthi umoya siwehlise. And njengoba uNkulunkulu wasipha labantwana uzosinika indlela yokuthi kumele sibakhulise kanjani. Ngoba nami angisho njengamanje alright, but kungisebenzelile ukuthi ke ngingathethi nje, ke ngibe polite, ke ngikhulume polite nomntanami, ke ngingathethi nje.
ethi noma enza izinto wrong ngehle. Ngiyazi komunye umzali uzozwa ngenye indlela, kodwa kwesinye isikhathi kwezinye ingane kuyasebenza lokho ukuthi uthi noma udiniwe but ube nendlela ozokhuluma ngayo nengane. Kodwa-ke nami ngasizwa bandla isithandwa sami. Mhlambe nawe uNkulunkulu uzokuhlelela ukuthi yakhe ingane ikhulise kanjani. Ya, sithando sami, isitori sami-ke siyaphela lapho. Ngicela guys, if ubuka i-channel yami, ngicela usubscribe, ulike, ngingajabula kakhulu, ngiyanithanda.